Africa nenkolo, sithi Africa my continent, sithi Africa izokazi lami, sithi ngindlalifa yomlando kanjalo nengcebo yalelizwe empeleni izwekazi iAfrica. Ingakho ke ngilalela Africa nenkolo njalo nje ngolwesine no Dr. Ngogi Mahaye ngoba ngifisa ukwazi kabanzi ngezinto eziningi ezithinta izwe lethu. Mningi kakhulu umonakalo wenzeka, sihlukunyezwa sihlushwa njengama Africa. Africa ihlabane ifana no Jomo Kenyatta, ihlabane ifana no Thomas Sankara, ihlabane ifana no Steve Biko, ihlabane efana noma kanjani lapha ke nengonyama ebesikhuluma ngayo ngesonto edlule ukuthi yahlusheka kanjani ngempela ihlushwa abokufika yehla yenyuka kwathi noma sishonile emhlabeni yangakuthola ukuphumula ngenxa yokuthi wayefikile lo owayefikile nokuyena owengeke ezosinikeza ke ukuthula singama Africa. Theme sibheka ke izo empeleni ngesonto edlule sabheka ke ukubaleka kumbe kwavela indaba ethinta umtsamo ukuthi kuthi umkhumba unyakazanga ngesikhathi kufanele bemthathe bemhambise phesheya kwathiwa 10 noma esenikeziwe ke ithuba lokuthi ayekhuluma sibayeni lapha afika wakhuluma ethi sengiyahamba ngiyaliflathela lelizwe okuyizwe ngiligadile nini ekhuluma nokhokho omkhulu bakhe uthi utheme ebuyela futhi emkhunjini babeyithethe umkhumbu uzohamba wajika futhi umkhumbu wangahamba kwaphoqeleka ukuthi beze bemshemula inwele. So kusho ukuthi ngale kwesibaya esivele njengomsamo kuvela futhi manje inwele okuyizona zinto engicabanga ukuthi umuntu usengafisa ukuthi akhulume ngaza agxile ajule lapha ke nenjula buchopho yethu uDr. Ngogi Mahaye. Kodwa kungithusayo ukuthi asiqale ukukhuluma ngenwele. Dokotela ngokukhulu kwithoba asikubiyelele sikamukele emsakazweni Ukhozi FM. Ngiyabingelela inhlobo shanethela ubusika nehlobo. Yabingelelo kana namathela injobo zamadoda kuze kusamadoda eziqhothulula ethayapha amanzi entshobeni. Hayi macingwane usithinta ezibilini macingwane uma uthinta lolu sizi okhuluma ngalo izigameko nezigamekokazi ezazenzeka kwingonyama ucetshwayo ingonyama yaSolondi. Cha macingwane ngiyafisa ukuthi uma ukhuluma ukuthi umkhumbi wazo wakwazi ukuthi unyakaze ngoba sekususwe inele ekhanda lengonyama ke siphinde futhi siyogxila ezinweleni. Ngiyakwazi lokho ukuthi ukugcizelela ngoba vele bese ku nabantu abaningi bexhumana nathi becela ukuthi esibuyele le nto yonwele ngoba sabashiya bebambo ngezansi. Manje ke indoda ikwaza ngomkhonto wodwa. Macingwane izinwele zomsamo ngoba ngachaza qale ngathi izinwele zomuntu. Unwele nonwele luxhumanisa umuntu neminye imhlaba. Ngachaza macingwane noma kwakubuhlungu okunyanga ngokuchaza yakhumbula ngaze ngakhuluma ngenye incwadi okuthiwa i-tipping point at faith and global poverty ethi ngikhathi sesisuswa kweminye imhlaba ngokuxhumana ngonwele kwabe soba khona ububha eningizimu Afrika naseAfrika yonkanyana kubantu abamnyama nokuziphatha kwethu kwathatha elinye icala. Ubona namhlanje kunokungahloniphi kunokubhubha kwabantu nokungalalela abazali nokushintsha izimiso isuke zimisiwe inxa ngoba kwasuswa izinwele. Uyabona macingwane uma ngizokwenzela nje isibonela ngoba phela umAfrika nenkolo uma ngithi izinwele zomsamo uma ingonyama yayifisa uba ibuyele iyoma nje sibayeni kube khona umkhuleko uthathayo ibiki ukuthi siyahamba uma makuvume bona izinyanya zikaZulu ke isiyahamba kwakusho ukuthi wayiyo connector noma wayoxhumana nabasemoyeni esingababona. Lokhu ke ayikwenza inkosi ucetshayo kulobu bunzima esibhekene nabo bubunzima obucishe bufane nobunzima ingonyama kaJuda uJesu Kristu abhekana nabo. Ukuze ukubona kahle lokho macungane ungahamba uyokubheka lapha eBhayibhelini encwadini kaLuka. uLuka 9 sifunde kusuka ku28. Uthi kwathi cishe emva kwezinsuku ezisishiyagalombili ekukhumile lokho wathatha uPetru uJohane noJakobe wenyukela nabo entabeni ukuba ayokhuleka.
esakhuleka isimo sobuso bakhe saguquka nezingubo zakhe zabamhlophe qwa sacwebezela. Uthi uverse 8 macingwane kwase kubonakala amadoda amabili uMose noEliya ekhuluma naye. Akho kumonge emacingwane okwenza ukuthi siyobheka ukuthi njoba okwakwenziwa inkosi ukucetshwayo nemingonyama ucetshwayo kwake kwenzeka nakuKristu. Uyabona dokotela angazi indaba yengonyama uKing Cetshwayo izothusa umuntu ekhaya ehleli masukwazi ukuyikhuluma bese ufaka noJesu Kristu kulayini owodwa ukuthi kuhlangana kanjani. Kodwa ke siyetolo siyabuya siyaqhubeka eAfrica dekolo. Yeba kunjalo umAfrica nenkolo uyaqhubeka la emsakazweni Ukhozi yafama Dr Ngogi Mahaye. Namhlanje sikhuluma indaba enkulu, indaba ethinta izinto esingathi sifundile kwingonyama uCetshwayo. Kodwa ngaphambi kokuthi ke lapha ke siyetolo kusitheme esikhuluma udokotela wasebenzisa igama elilodwa kumusho wodwa wakhuluma ngengonyama uCetshwayo wasefuthi ezokhuluma lapha ke ngengonyama kodwa ke uJesu ngiyengikhulume ngeculo lika Lebosihobela ethi Lion of Judah. Lento dokotela angazi kodwa ifuna ukuveza ukuthi ukubiza umuntu ngengonyama iAfrica lento. uJesu wayengonyama kaJuda. Sike sakhuluma ngalokho kulomsakazo sagxila amacingwane ukuthi igama elithi ngonyama lisukaphi. Yep. Sasho ukuthi igama elumsuka walo usuka lapho sisuka khona eEthiopia ukuthi ba amakhosi akhona ayebezwa ngezingonyama. Yes. Sitheka mase sifike sihambe sasafika lapha ngesihlengela noma ngesilulu yavuka yonke ilanguage noma ilexicon yale lapha khona. So kuAfrica ukubiza inkosi ekulesi sigaba ngengonyama. Kodwa amacingwane ngoqondela namhlanje ukuthi kwaba khona inkulumo eyabakhona phakathi kukaKristu kwengonyama kaJuda uKristu uEliya noMose. Ababengasekho njalo Mesabeni uJehova zukana nezizukulwane. Nigcina imithetho yakhe aniyobela yona ngenceke yakhe uMoses ukuze kudumisa kwenu kwamele kuthixo. Uma uKristu esezonqanyulezwa ngoba uma ukuthiwa emva kweinsuku ezisishiyagalombili kunemfihlo uKristu ayeyishila. Uma uhlehla uyofunda emva uzofunda yona uLuka 9 ufunda uverse 11. Kuthiwa uJesu wabadonsa ngendlebe wabayala abafundi bakhe uba bangatsheli umuntu lokhu. Wathi indodana yomuntu imele ukuhlupheka ngokuningi ilahlwe ngamalunga nabapristi abakhulu nezazimthetho ibulawe ivuswe kusuku lwesithathu. Kwakuyimfihlo leyo. Hey, kodwa lengxoxo phambi manje ukuthi kwenzeke ngqongqonqo ke manje ke uJesu seyakhazimuliswa entabeni sekwehlifu ubonakala engaseyedwa sebebathathu uNomose uMose umtsamo wakhe uEliya wona umtsamo wakhe leyo ngoba kululibo lwakhe wokhokho nokhokoloti bakhe zinyanya zakubo ngoba base bahamba emhlabeni babe bakhona emandulo. Man usukhuluma ukhuluma ngamadlozi akhe manje. Sikhuluma ngamadlozi akhe manje. Sikhuluma ngenyanya zakhe. Inyanya zakhe. Ngoba ngeke ngisho amadlozi ngqo ngoba namadlozi ahlukene kabili ahlukane phakathi. Sisazo ithita le ukuthi akuyonke umuntu odlula emhlabeni bese ba idlozi noma yebo. Lithi ke iBhayibheli lami kepha uPetro nabanye babelele zwi kodwa kuthe sebephapheme babona inkazimulo yakhe namadoda amabili kuthe esehlukene naye uPetro wathi kuJesu Nkosi kuhle sibe lapha masakha amadokoda amathathu elinye kube ngelakho elinye kube ngelika Mose elinye kube ngelika Eliya. Waze wenza iproposal uPetro ukuthi chabe asiwakhe la madokoda uthe sakhuluma lokho labeli abagubuza elifu kwase kuphumizwi elaliqinisekisa ukuthi uJesu uyindodana kaNkuluNkulu eyayizokhazimuliswa wagcina sesele yedwa kwacaca ukuthi kwakha amadokoda amathathu ngeke kusenzeka kodwa babeshito abayibone esibonakalisweni macengwane. Dokotela
asibambe namhlanje ngoba ithanda ukuthi ithuse, ithanda ukuthi ishiya umuntu nemibuzo eminingi kakhulukazi mawukhule watshela ukuthi uMose ungena kwiTestament elidala, ngakho ke akahlangani noJesu ngoba uJesu ungena eTestamenteni elisha, wayeselethe isivumelwano esisha esasiza nokusindiswa komuntu esindiswa ezonweni. Kodwa manje ukhuluma ngoJesu esentabeni, na umnqamlezo ususondele and ukhuluma kubonakala uMose, kubonakala uEliya, lokuhlangana kwabo kusho ukuthini? Ngiyafuna ukuthi usichazele kahle ngesonto elizayo ingosi umAfrika nenkolo uBK lo kanti udokotela inhlobo shada ethela ubusika lehlobo nangesonto elizayo izobe ikhona, izothela noma kanjani ulwazi. Lion of Judah.